How much you want to have now, but my car is coming. All the rest of now is a person. I'm not going to keep on my cars. What do I want to lose about your things that are coming? If you sing in Mania, if you sing in Mania, don't bring my Quran, don't bring my Quran. Bring my Quran. But again, my friend, the best is yet to come. Remember that the best is yet to come. But my day is coming, but it's not over. Until God says it's over. Ufuna ukuphuma la endlini yakho noma eflatini ungasafani nakuqala. And we tell, oh my gosh, we tell a shame. Umusha kuJehova noma ingane uzokwenza izinto zenzeke. Lo sebayo aka understand ukuthi usheshe wahleka. Kodwa inkosi kuzwile. Useka mina nje eza indaba sihleko ngubani. Zinto zo-5 bese ngifaka uZondo on stage. Izinto ezokusiza ukuthi ube okay, ube motivated, ezokuthi uwazi ukuthi awulona iphutha, ukuthi uzalwe kanjani, uzalwe ubani, akunandaba. Awekho umuntu oyikhethela abazali bakhe. Noma umndodolo wakho ungabheka phansi kanje. Noma sometimes iflat ungakwazi ukukhokhela. Sometimes imoto ungakwazi ukuyikhokhela. Mhlawumbe idliwe imoto yakho ithathwe. Okwamanje it's not over because it's not over, it's not over. 5 things, please, 5 things. Bese ngiyadlula. Ngikutshela something. Le motivation esinkulu kangaka kaZondo bake bayidoubt abayingabazi. No, ngoba iBhayibheli engilifundayo imicabango kaJehova ayifani neyabantu. Bahleka nje ukubhedela kwamanje aba understand ukuthi uNkulunkulu ulungisa ezinye izinto ngale. Abasondele babethi bayidoubt le motivation le. And sinota kamnandi sinota Johannesburg. Kubantu singahlali nabo njalo. Basikhombisa bathi bayithanda le motivation because ibathatha from 0 to hero. Baba wamukita naye eshop namakhosi azayi4 kumakhosi azayi4 siu32 kuma wami uMvulane siu11 mina ngwesi9 and ngisemncane ngina 9 years ngatshela kwathiwa noze nifekini ningena lutho
angeze bazongikhombisa manje. Angeze bazongikhombisa no athi bose ngife ngenalutho ngoba uthatha abeke phezulu. Mama Mvulane wamdonsa ngejezi. Ngimile nginabuNozipho simbukela uma wathi wadosa nini buyele kwekalini uma wami ewashela omakhelwane ingubo zikove ngenyawo sineke emadwaleni bamphakele ukudla ngo-12 bazamnikeze ngo-4 ngoba umuhlupheka ungenayo imali abantu bonza isilima uyisiphukuphuku ongenzeki kubantu. Ongenzeki kubantu but kuyenzeka kuyena. Uthi uvona la siphume ngala. Umuntu othinta wena uthinta iso likaJehova. Bayeke bahleke bathuke ngoba bamazi ongabonwayo. Wakhula nje kancane eshowe. Umfanyana nje. Standard 5 waphasa standard 6 ngafika eThekwini ngene esitimeleni. Ngayidesela amaphula. Motivator solitary ngithi ngenkathi ngidesa amaphula esitimeleni. Ngithi bona 2 bob amaphula ayi 2 bob. Ngithi 2 bob amaphula ayi 2 bob. uNkulunkulu wayemengala ngingamboni athi umsakazi lo umsakazi lo umsakazi. Your car is coming. Imagine we still at your car is coming. Imagine you own on a task, you have to make it but Ukulu, and it was our wrong, thank you. Umasanza labantu. Unkulunkulu uma singakhuluma amanje azokhuluma. Kuhlunga abantu abangakholwa abangamazi uJehova. Batrafa imoto enkulu bahlala emzini omkhulu. Thina simazi uJehova osithathe othulini wasibeka phezulu. Singabi right. Now we are coming back our things. If you don't know the point, young couple or what? Your things are coming back. Nomshado uyaphela, but nomshado is coming back. Mangene stimele ngizondo ngitesa amaphula nje. Ngine vision. Nginomoya. Ubhlungu ukuthi uphile but awuna vision. Uzohlungu my sister ukhulume mo bold no days no generations ube ku Facebook ube ku Twitter but you don't have a vision and a dream. Ngayide senze amaphula nje. Sena 10 ngakwazi ukungena e-university wathi baba mehlo inestem mehlo emumva mehlo base ngiba i-security guard but okumnandi lento encane ongene nayo la e-UJ le abayihleka ukuthi uyashanela noma uyi-security abakunakile inkinga abakwazi ukuthi uJehova uphethe ziphi izinto zakho. Khona abantu abaphuma amazwi kuwena uze qala into abanyaka batheka phansi nami ngayengazama ebese ukutshela uze umisa usaba uthi talk to the head, my face is tired, sir. As the fan, sir. Oh my gosh, what's up? My gosh, star, whatever. Hey, security je, yang ngamlela je, makapani kalau unkulunkulu uyapheka. Unkulunkulu ufake emzimeni ngento yokupheka. Akubekezele okwamanje ngoba uyaphuma kusasa.
ngenzela uzonda mayifika la kube lula ngizisa no 5 minutes uma ngisuka ngahamba ngathi kusapho Thundukoza nina nisakaza kamnandi mina lokho sithi njalo ntabanga mina ngibeke nje mkhatha sithi one day namoze ngene la okubuhlungu it is very painful batabasha manikhona ukuthi ube ne dream and then ungasebenzi ukuthi ube on top ngephupho online ungabheka umetric ungabheka 8 ungabheka i7 ungabheka i-degree ne-diploma ungabheka abazali bakho bheka into engaphakathi kuwe ngoba noma ungangihleba noma ungangithuka into engaphakathi kumina engikuzuyithatha thanda ungathanda noma ngisiduda pho indaba kaba uma ngisitenda pho indaba kaba uma ngimuvi pho indaba uzukhuluma kwami office emsebenzini hamba ungihleba ukuthi ubhutyeza amazangithenda ukuthi umthukile yebo ngidaba ukuthi ngumuntu noma mdala kumJehova no security ngase Thundukoza ngagibela itekisi ngidala ngithuke on this one uma ngihamba eJohannesburg akekho umuntu ongitshelayo idradi ngaseGoli ngoba ngangihamba ngenyawo kusuka kuKenmie eYoville kuzongena eHillbrow kuNugget kuClaim kuDikote kuVolmarans kuBree kuSimons kuPresident kuCaltin ngihamba ngenyawo each and every day uma ngeSABC solo ngifika ngihlale ku-TV ngiphinde ngihlale ku-radio ntambama bese ngiyahamba ngilala ePP Garage eHillbrow I'm chasing my dream ongelela ulandela into yakho vala umlomo noma kuthiwa yisimo se-brown save ngoba your day is coming okwamanje uyahlupheka bayakuhleka uvalela ekompini la ozophuma khona hamba ngenyawo SABC Monday to Friday ngihlala Mlamini bangihlala eGolden ngiyakhumbula lapha eHillbrow babengibekela i-crate le-coke babekela ingala babeka amakhabhothi bangifake ngaphakathi bethi abafana ngokubeni lala mfundisi babenga-understand babona i-vision engaphakathi ukuthi one day kokukhawunga i-motivation eyoletha abantu ibabeke kuJehova langalimbe ngifuna ukuphuma la phuma wazi ukuthi la suka khona ngeke siseziphutha sibheke khona kodwa siyakhumbula la sisuka khona ngahlala ngathi ngihlele iSABC ibhaliwe form TV and radio call Messi Masimula ngamfonela Messi Masimula ngolinda kwaSiya ngila what I'm coming what put Linda ngene 15 ngangene 15 masifika phezulu wangibhalisa wathi ID nemali yeah yamazi into emnyama sifuneka imali ate ake sixoxe ngala ngamtshela nosisi ngathi swami thathi i-ID yami ungayiboyisi ngoba ngifuna ukuba umsakazi wathi akwenziwa la eSABC kanti ngibizele on trainer waqhamuka u-True Digital yami ibhola landi yakho ngemoro kade ngathi mama i-Afrika ngazi imancane ikungala show ngizokhona eThekwini ngifuna nje ukuba umsakazi fanele ukuthi isikhathi une-degree yakho une-diploma uze zisinyanyana nje ubheka phansi uzazi ukuthi une-pride une-degree awuthola umsebenzi ukuyibamba imoto yakwa-Checkers ukuyibamba imoto yakwa-KFC ukuyibamba imoto yakwa-Steers but uyayazi ukuthi yakho okwamanje ngomba imoto kwathi I'm a qualified teacher okwamanje I know where I'm going to banginikeza opportunity na trainer ngaphuma eSABC ngasebenza kwinkampani eBraamfontein ngidayisa ama-duvet ngimnyama bathi belisudu ngafuna adumelana nginamdobone ukuthi ngiphume angingena phakathi ama-duvet angingena ibonani angizwa ibonani duvet ma ngidayisa bawe ma lalela
God was busy training my voice. What uNkulunkulu nokuthatha uyamepha mountain. Ukumemeza uthi abadubeka phakathi. But mina nje uNkulunkulu ngibhizi ngithela ivoice yakho. Unongena khosini kwami ayibe ready ngokusakaza. Ekuseni ngahlamba ngafika Radio Morrisburg. Kanti igama lami lina Spear ngifuna umsakazi. I-owner yomsakazo yathi no vacancies. Ngahamba. Ngazulozwe emgwaqeni ngayithulela. The following day ngaphinde ngabuya ngiyeza khona ngathi ngicela umsebenzi. Wathi ngibonile izolo. Ngathi mina yes ngifuna umsakazi. Ngahamba. Okwesithathu ngabuya futhi. Wathi I know your face. Ngathi you know my face. Bengilapha namhlanje ngkhona ngifuna ukuba umsakazi. Wathi security remove him. Ngathi baba nami ngisecurity ngiremove zonke. Angifuni masimotivate sivule incwadi zabantu. Asikhuluma ngempilo zethu. Singazenzi ngcono sesihamba ngeemoto nama-trippies. Lama-trippies lami abuya ngisinde ngoba angwajwayelanga. Usijabo wonke. Asuke lapho. Wanginikeza ithuba. Khona uMandla Ngcobo usoshona emsakazweni. Wamthatha wathi mfowethu hamba nami. Ngahamba naye. Sorry, ngahamba naye. Khona ingoma ngasothi uhamba nami. Oh! Kancane. Ngiyasona. Ngase Mandla Ngcobo umsakazo ongena ngo-12 ake wathi ngathi ngikhona. Wathi Mandla mfowethu angaze ngibone umsakazo ngathi mfowethu wena nje nifuna uyenze hlale nginkinobheni mina ngihlale ngale. Wase ngihlala wathi mlungu I want to try him but yes ngahlala ngadoda ingongo yavuya umkwena ngasekho emhlabeni before ngiqale yakubona ingoma endihlengiwe imnandi lelizwi hlengiwe ngathi Nkosi ngifuna ukwazi ukuthi umhlengile eJohannesburg yathi mayiphela ngo-12:10 wathi Mandla bingenena phela Akala ngathi ashali ngathi bona mujongo bisafa Radio Morrisburg 107 Sanibonani Morrisburg Mangiphuma ngo-3 uthi mlungu lo mnumzane ohlala esakaza la usasa angimdingi wena uyabuya wenza iphutha unezithuba wangasebenzisa. Maximize the moment. Each and every day, just maximize the moment. Suka lapho sekaqeda nikuzona. Sekusuka lapho dudu ngasebenza eRadio Morrisburg. Ngazamazama eRadio Morrisburg. Ngase ngithumela iCV SABC. Wangiphendula wathi dear sir, we regret to inform you. Ngayibeka incwadi mase ngize emsakazweni ngama iwindini ngizobuka uKhantas. Kuyangihlupha umuntu ofuna ukuba udokotela but akazafika eBarakwanat. Kuyangihlupha umuntu ofuna ukuba accountant but akaze ayo volunteer kwa Deloitte and Touche. Ngafika emsakazweni ngemuva. Angena unkoko eluKhantas lakhumula ibhantshi libeka phansi yaqala ingoma tan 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 hello one day I'm coming there okugcina uze la mongiphuma lama wami bhuti wami sisi wami baba wami kungcono ufe ngizothi kuwena it's not over because Nama is preaching every ascent. That is better. Ukuthi ngife ngoba ekhaya kuyabetha. Inkinga
Mase ngifuna ukujomba nje, dude. Mase ngifuna ukuthi ngize wa. Ngangikala ama-truck. No, I got a joke. This is not a joke. Ngangikala ama-truck. Yabona umuntu ofuna uyibulala, uyaplana. I'm telling you, uyaplana. Plana intambo, aplana isibhamu. Mhlawumbe to divert, khona ingane yafika emsakazweni, iza kumina. Kunini, ngiyathena manje. Ngithi ya, ngiyathena ukuyibulala. Ngithi ufuna uyibulala? Yeah, ngifuna uyibulala. Ngathi okay, right? Thatha isihlalo, uzosibeka la. Ngifaka intambo phezulu. Bese uyagibela wena. Bese ufaka ikhanda. Masureti ngizoshaya ihlalo. Bobulimi, unofuna umotivate abantu. When I was ready, ukuthi ngife. Wathi uNkulunkulu mina ngumdala wethuko. Ngizokhombisa ukuthi ngubani. Mangifuna ukuyiphosa ama-truck, yithi easy truck. Umsindo, the sound of the truck. Mangithi phinde ngizoma ngithi ya. Yabona manje. Ngabathi ngiyahamba. Ayimo kwesibili. Manje ngithi ngasuka dudu ngawalka ngaya eBria Center like a small mall. Ngafonela emsakazweni. Mangfonela SABC, acting manager. Phezulu. Uthi kade sikufunda. Namhlanje umhla ka-25 uyayithatha inqumo kusasa noma namhlanje uJehova wenza iplan. Wema wenza iplan. Noma kuthiwa wakwahle ngolo noma kuthiwa kwaba no-problems ekhaya wenza iplan uNkulunkulu. Mangifonela emsakazweni ngathi babuZulu kade sikhuluma ngawe ukuphi ngathi kule Bria Center wathi fika kusasa ngathi baba ukufika kusasa ingeza manje bafuna ukushintsha bazoshintsha labantu ngathi ngiza manje angagijima ngafika emsakazweni mangifika ngafika hlambuso namateka abhobuke ngaphansi ngarelaxa wafika usisi uJabu ngila uJabu ekhuluma wangilanda wangifaka ofisini wangena babuZulu. Hey baba lesikufuna baba. Sokunika ithuba baba ngemgibelo 12 to 5. Ukuchaye baba, uchaye. Manje yabona masutshela indaba ezimnandi. Ngokade wahlupheka. Awukholwa ukuthi wakhuluma nami. Uma iphuma lapho ungintroduce uKansas. Ngiyamthawula. Kumina akuregister. Mangithawula uBhodloza. Akuregister. Ngingena ngiyaphuma imali yokugibela ngimlazi ngoboleka ama-shirt no tire. Ngifuna uyiboleka khona la kodwa ngisaba. Kansas ngiyaqala kusasa ngizama. Ngahamba ngangena eTexini. Ngicela ukusho lento bazali. Awukho umgomo wokulahla umuntu. Khona ingane yakho elapha ekhaya enomatric yazala ingane. Mayilahle. Ikusasa kalaziwe. Angiyavuma sebekuhluphile. Usukhale kakhulu. Bathi ikusasa kalaziwe. Ngathi mangifika eMlazi. Wathi malume ya. Kade wahamba Phumaphi. Uyithathe wedok ibuke back. Security wayiba security wafuna umsakazi. Thuma kwaMaritzburg lapho uyazama. Ngithi mina sengitholile umsebenzi. Yeah, iphi fame. Uyiphi fame. Ngithi hayi kusasa. Ngiyoqala noMandla Malakwane emsakazweni. Uthi wakawuthisha wena. Una degree wena. Wakawuthisha wena. Umdu welikana nami onginika uthaya ababili. Onika amashati amabili. Onika amabhuleka u2. Onika necathu. Wathi umsakazo la ngofika ngo10. Ngoba songena ngo12. Ngafika ngo8. Ngafika ngo8. Yabona ngo8.
ngiyahamba namfuna bashintshe. Njengoba beshintsha. Sengize ngafika. Uthi baba ungaphala lo moya move ngaphala. Ndodana akusho ukuthi fika ngo 10 noma 11. Ngithi hayi baba uvuka nje. Wamthatha uMalakwane 1996 hayibo sekaqhwethe umsomluko wathi intwana ngamasidisi siyangena ngo-12 o'clock hamba nabo ukushayela wadala uMandla Malakwane ngishela esihlalweni yabona into oyifunayo iyeza masifikile izokushoka sisi wami and wenze kahle wafika namhlanje uma sifikile izokushoka ngafika ngahlala wadala uMandla Malakwane uMandla Malakwane bakithi lo abangafiki kulo mhlaba hamba nabo umhlaba promotion for it 74,000 angabi yedwa hamba nabo umhlaba Oliver Spear ngaqala into yami ashele kahle njengoba langu jongo mjokomisa kwa Oliver Spear close the door someone ongenzeki ibantu bathi kuyenzeka kuyena beka-ke owahleka uma wami waphinde wahleka mina ngaphinde ngafika manje sekune-magic communication it's not over yet sekunezinto eziningi but ngoba ngithula le ndoda ngicela sonke sime ngenyawo ukuthi ukhona la kugoba amakhaza wathenga ithikithi lakho wavuka ekuseni noZonda waze wacabanga into eningi wathi akuhlelekanga nani bese understand kuzoba kanje nisiqolele but the day ngihleli memorial service when I was looking for a man a powerful a better than me kubuhlungu ukuthi ufuna uhlale bangcono wena wedwa ongabafuna abanye abantu abakudlulayo angiphinde kubuhlungu ukuthi unqonywe wedwa ungafuni kini nabanye bangcono and namhlanje Zondo I'm so happy abantu abenza ukuthi isound ikhale kanje abe cash flow pro abenza imali banike ihlobo elikhulu the stage when we were born young boys, some millionaires from Durban. You saw me cool, better than why? Pandabasha, why? Solely, so the wine, to the wine, these boys, the best motivation. And Tommy, I said to them, Niniman, but Imalian again near the Ujaho. But the Spear says man sends imali in dollars. And see a Soweto, so with the presentation, this young boy, what a man. But Batana Spear, Sishonipa Unkulu Kalinda, no son. The sound in Canada, 11 fun. I'm going to show my young boys. Let me tell you something. I'm fully motivated. This young man is 26 years old, but he's a multi-millionaire. Utamlan umzabanas. Intabayenza yosoli, but trader with stock market plan. But not the money in dollars overseas. Benzala, utilok mina Spear. I know a degree, but you don't have a degree. I don't come with a degree. Meaning commission in bank account. You saw me, Michelle Apart, take up in the course. You saw me, cool. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Isang ngayon, Jehovah mkhulu w'inkosi ephilayo. This man, ndala nonke nimukele ngezandla, nimukele ngenhliziyo ngakeze stage. uZondo, Soli,
Angihlalele memorial service. Ngomhlelo memorial service. Ngathi sandile ngidinga umuntu ozokwenza motivation ekseni. Kwathi umuntu ozoba powerful. Umuntu ozokwenza ukuthi angakhulumi ngeBhayibheli. Angashumayeli ngeBhayibheli. But ashumayele ngoNkulunkulu ngezinto esezihlupha mihla namalanga. Ngomhlelo memorial service. This man wakhuluma ngomneke. Wakhuluma ngeqoqo. Ngakuhlanganisa ndawonye. Ngaphindela kuZandile my producer ngithi Zandile. Khona umuntu opowerful engizanayo. Uthi yeah. Ngithi khona umuntu opowerful engizanayo. Uthi yeah. Ngithuzona uthi yeah bekhuluma ngani topic. Waphela kwazoma topic amakhulu ukuthi you can change your things in life from better, you know. Ngathi khuluma manje sengisakusho ukulinda ebekhuluma ngasiphi isihloko. Oh you know ebekhuluma ngeqoqo nomneke. Okay Linda kuyivuka Mzansi ngoletha umuntu kamneke neqoqo. Ngithi mina umfundisi omncane ongathanda kubizwa umfundisi onencegela nyani. But into engithanda kuyena akabagceki abanye abantu. What to do? Uzandile wathi ngicela ungilethele yena kusasa azoshaya. Yafika imakwabo. Ngincegela yayo. Nesudu yayo. Eyivele ibe ijuluke emadolweni. Wafika wathi be like a bee. Wathi mayiphuma Zandile angimlethi kusasa. Wathi usho ba ama-emails abantu ngeke ngiyamdinga. Ladies and gentlemen, put your hands together. Let's close our eyes. Siyabonga Moyo egameni likaJesu. Kunabantu abaningi abafile abafanga ngoba beyiziwula. Nathi siyaphila asiphili ngoba sihlakaniphile. Siphila ngoba kukhona sibekele khona. Wena wawazi uNkulunkulu ukuthi ngo-2011 mhla ka-25 June sizobe sihlangene kanje. Ukuba bekuya ngabathakathi noSathane ngaba sisekhe emhlabeni. Sisinde ingozi zeyimoto sasinde ibhamini. Sasinda sidla ukudla okunopoison. Abantu abane-AIDS hayi ngoba behlanya nathi silalile nabantu sakayithola. Baba siyabonga namhlanje ebusuku. We give all the praise. We go down to the potter's house. Change us, mold us, build us. Shita ya mama nani ya baba nani ya sisi. Sithandazela ukuthi namhlanje ube ne last word phezu kwempilo zethu. Sikunika udumo ngoJesu inkosi. Amen. Sibe nje inyawo shayisa nje ngophezulu shayisa nje ngophezulu. Give God a praise, shayisa nje ngophezulu. Shayisa nje ngophezulu, give him praise. Awukhona abantu ababili abathathu mawufake roll-on umhade with the heart. Mawune perfume umhade nosemva kwakho. Ubaqhabule babe u6 babe u7 babe u8 ubanike high five.
waziyo bathi when wealth is lost, nothing is lost. But when health is lost, at least something is lost. But when character is lost, all is lost. Keep your book when wealth is lost, nothing is lost. Manga ulahlekelwe imoto emakhaya. Le moto elahlekela incane kunale moto sazoyithola. Ngithi makunomuntu ogrophile emalini ungalwi ngoba imali elahlekela incane kunemali sazoyithola. Nazo zimnandi nalo mfana okwalile unulumala kunalo mphoyana sazomthola. Anyway, umfasha ungasheshi uhalela izinto zabantu. Ngikhuluma ngilento akukho enkweni kodwa kusetheni uyithole. Sebenarnya buat tidak cabula kemudian kalau di boleh baik, tidak cabula kemudian kalau di boleh baik, tidak cabula kemudian yang di boleh baik, tidak cabula kemudian suami di boleh. Enggak boleh mudah manager, enggak bahasa bantu, enggak bahasa ini, ganti pusat di posisi, bos sudah ada dengan bos. Ungahaleli izinto zabantu ongazibayithole. Awuhlali umuntu izandla kuze zakho. Uyithole. Ube disciplined. Praise God. Again, let's all be silent just for a moment. Again. Just your attention to the Again, Bongusia. Ngiyabonga baba. This man, we are in phone call. What you call Kumbende Maleka. He says, "Abantu abantu, wakhona abantu ababambela intaba. Wayesesizwe, uzesha ngabo. Ngikatheni babelele ehle kunabantu ababamba intaba. Ngabe lesincwadi kaPaul asikho ukuba bambambelanga intaba. Nami this man ngihlangana nale ndoda ngifuna ukuyibulala kubheda. Mina manje I regret kunamazwi awasho abantu abathuka izinto ezibhedayo bazenza. There are things ezibhedayo ozenza ngoba kumnyama. Abiphile kusikahle. Manje ngiregreta izinto engazenza ngilambile. You know ukuthi kunabantu olala nabo hayi ngokubathanda it's because ulambile. So I met this man. This is a man in Fulemiango. This is the man in Bogise right. This is the man over in the faith kimi. Minanga say na faith kimi. This one. I just share this out and so it's very important to Nyabonga Baba. Ngeke kuloma khothe. Ngeke kuloma khothe. You are my brother, again, Isagazin, again, Fundis Buwe. Funuti for everything, Minagamaziwa, Umshaba, everything, Umabuskasha, step is what you are. One who don't know to Mizurash, one who don't know to the degree, we artist, we celeb, Unomuntu, Mizurash, not God, Unomuntu, what sees. When you say Amen, what would you Amen? It's already short. Owakwenza lento yiyo. Ngiyasaba mawungakazi ubuyele lapha uyothi thank you. Angisaphathile mawusuqabana naye. Ake sikhulume, I will make sure ukuthi siyaxoxa just into ezokusiza kahle. Ngifuna ukukhuluma ngezinto eziyi4 athi usathane mekujijele ngazo. Ucosha amaphepha ungasebenzi ngamasipala. Four things engizokhuluma ngazo izinto eziyi4. Sometimes umusathane ebona ukuthi powerful and blessed ibalule destination yakazibona. uNkulunkulu waphindisana usathane kana right ukuthinta. Ubhanzela ngalezinto eziyi4 bese flathela vele usuphelile.
Number one, 4 things wezokhuluma ngazo nezimfana ngeyilwane, then we pray. Umusebenzi wokuqeda uphelikani into yokuqala kuphonselayo ukunikeza abangani abangasini. Kunemizi yachitheka kade kufanele ingachitheki. Yachithwa ukuthi uswana nabantu abangasini. Uyaba nabazali abangasile kodwa use. Kodwa ngeke ube nabangani abangasile lesiyasa. When the devil, when the devil esefuna uyokunikeza ama friends angasi. Abantu ozothi bawuhlangana nabo likhulume ngamagama abantu uyazondaba ngayilala endleleni silala abanikazi bazo. You know uyakwazi ukungena esontweni kakukhonza kamnandi kumnandi uthi uyathandaza kusathandazeke ngeke uthi usuwazi indaba awukazi babona abantu watshelwe yomkhofu uzwana nawo. Friends, abangani angiphili bayasicare distress kodwa bakusaba ukufa. Ya cheke empilweni tufana noba la emhlabeni kuyathelelwana. La emhlabeni kuyathelelwana asikho isitolo esidayiswa ngotwayi. Fresh. Awugcwalisa ama-forms ube notwayi, cha umuntu onotwayi sozizwini. Lana kuyathela that is why ngesilungu zobeza bethi show me your friends then I will tell you your future. Your friends determine your destiny. And we are once we Kenya ube ne-pride kanti awunalutho ukuthi uzwana nemkhofu. Wawabona umuntu ephakame iKenya kanti ushawe into eyodwa uzwana nabantu abangenalutho. Yikho kuthiwa even a one-eyed man is like a king in the land of the blind. Ikhide liyaphakama mahlala ezweni ey'mpuputhu uthola libamba ikhide kuzokulona into yabamba. Kanti nona ikwazi ukubona i-tuck-shop ukuthi i-tuck-shop ingakeni. Now check empilweni ukuthi obani abantu ozwayo you know uyalazi ukhula ama-weeds khula. Uma ukhula luzoqeda ngesihlahla lenza into eyi-one ukhula. Kuthi makumila ubhontshisi umila umbila ukhula luyimele eceleni kombila luthi nje. Uma umbila ubuza yini wena khula lithi khula yini ngoba ngiyimele.